Buddha. Kunini kuthiwa ubhizi abantu bakathi bazanyeni nkosi. Hayi, mhlawumbe basendleleni nje manje sibaba. Vohisho. Awu, awu mami, awu. Usaxolisa sisihamba. Singahlala phansi awozana. Awu. Uzakuhleshe bomuzi. Hawu, siyabonga. Yiwo lapho ngihlezi ngikhuluma ngawo. Phela lo lobona nje lo. Hlala phansi ngibe sabi. Nakhona lezo zomnyuka lezi mase siyale phezulu lezi. Hawu, hamba hlala phansi silathi. Hawu. Mama, hawu. Ngiyathokoza. Hey, ngisebahle namhlanje hawu uyazi Nkosi yami. Hawu. Mezi, hawu. Nyakaza phela Mezi, awubonini? Hawu Mezi. Eh wena. Hawu, nyakaza phela. Nami lo silathi unento zakhe. Hawu. Mezi kodwa awuthi usungidlula nje uzikani. Oh. Ya, nathi uzakhe. 1 2. Hawu. Yazi lo mama sazi. Siyenze nibe athengane nje phezulu esithi uyobona phezulu. Bazi yonke manje vele kunjalo. Ngicela ukwehla driver la ngasebantwini. Aisha will come. Uzufike ekhaya. Usale kahle. Sabe. Hayi yiwo-ke lo ngangitshela ngawo-ke. Inyuke nje, inyuka. Ndoda. Meze shesha lo juice manje. Yini manje kodwa? Khululeka ntombi manje ngiyeza manje, ngiyeza manje. Ish. Sekuhle. Hawu ma alikho le tafuleni. Thina ngibamele. Izwa, nakhona se hawe ma ayibethe. Sasho nje kunje. Kodwa sibalinde la singabisamuva la. Yeah. Kodwa umbonile nje lena omunye unokuhlina nje. Ngathi nje yakhe. Kodwa le kodwa Ngiyahlala mina mfethu. Kodwa nje lesigqoko mfethu ngizohamba naso ngizositshweba uzobona. Yabo nje leyo ngiyolala phezu kwakho ma. Thina wena and lesi siye ekhaya nje sure. Sisi. Awusasho ngani ukuthi ubizela abantu bethu manje? Hawu, mfethu. Bekuyi-surprise nje. Hawu wena uthi imama elodwa baba, uthi imama elodwa. Hawu, kanti nayo ifoni intombi meze mfethu. Hayi baba, hayi baba, hayi baba. Mina njengamanje ngino-focus kamandla njengamanje. Hawu, nango kwami. Kahle, lo muntu hawu, lo muntu omkhulu ukuthi wenzani mfethu? Ey awume nawe wena. Hawu, Manje kumele ngenze manje eSeptember ukuthi manje kungaba ngabantwana nabo ayihambe baba. Hawu, kunani lokho mfethu? Hayi ngidawuthi nento Kahle, kahle nje. Ngazi njengamanje relax, mfethu, relax. Hawu, uzongithola Thatha manje. ujuice la efrijini. Hawu, juice mfethu, thatha ujuice. Oh, lo. Mana-ke mfethu sikhulume. Manje futhi kuzopheka thina bebekhona abakibo bayapheka. Hayi, ngizobatshela ngento lezopheka. Asikwazi ukuthi kuphela. Nawe lokhu lanto ifebile yakho kuya lapho kuya khona into zakho uzifaka lapho. Hayi kahle mezi baba nawe relax mjita. Hawu, ngiyabuya. Hawu, relax baba. Purchase your tracks today. Sengikhona bomama. Siyabonga. Hayi, ngikhululeke, ngikhululeke. Hayi lana nje kwami. La? Mezi. Hayi, khona la kwami. Cha impela hayi. Wakhile. Manje izihlahla indaba neyifake endlini vele. Hayi, Ngoba siyakhulisa nje. Hawu, sazokukhiphela ngaphandle khululeke kodwa manje ngidlala ngalokhu siyathi. Wedali manje buka phela mama. Mama yazi. Nali lami ikamelo. Hawu futhi sithi ukuthi juqujuqu kancane dali. Phela singaya hawu. Sijosi dali. Hawu Messi. Kanjalo nje. Hawu sa. Phuthuma kodwa phuthuma. Awu. Hola njalo. Ya. Phuthuma. Eish. Wenza kancane Messi. Awu Phuthuma. mana mfowethu yini manje wangaka manje? Ngoba thatha la sisi awunalo igumbi lakho. Sisi igumbi labafunadi la. Nali ke igumbi la nangu ubhuti uMessi. Messi hleka la. Hayi ngapha nje. Hayi, awusazoyithola mama hawu. Khululeka sweetheart. Beze kodwa. Thatha thatha ke thatha ke. Hayi mama, songaya ngale. Hey. Yaphila. Ngiyaphila. Angizwa emini bakhuluma ngamasayini. Oh. I-room, i-room, i-room. Eroom. Eroomini. Yeah, i-room. Kwenzakalani eroomini? Hey. Ah, sithi phela. Yeah, i-roomini yabantu. Mbamba-ke. Ufunani futhi lana wena? Funani wena la? Wapi lokho? Mfama yena lona. Eh madoda, hey, la semzini kabhuti. Wow, usenenye kanti uyawena usidaka Uba- ufuna la uzojoja la uyawena. Hey. Ufuna ubani? Ufuna ubani? Ufuna sanitizer. Usanitizer. Sanitizer Eh, yini? we sanitizer ni. Umazela Umazela. Sanitizer phezulu ubhuti wami. Thina sifune sanitizer. Sifune Ufuna ubani? Ufuna ubani? Umelodic. Awu Melodic uhambile uMelodic abafade bemfuna la ukuthi bashayele manje wabaleka. Yabona. It's fine. Awuphathi. Hey, indoda engaphansi. Ngaphansi madoda. Ngonyiyo ngidiniwe kabi. Awu, amadasi, my friend, amadasi. Hayi, hlezi ngedawo le ndoda. Awu, vele bengisashaya wona. Hey, manje kuhamba kanjani ke? Eish, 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 eish. Kuhamba kanjani? Inkingeni umfana lo sifuna. Uyephi uyephi? Singamtholaphi njengamanje? Uhambile uMelodic angazi ukuthi uyephi balekile kodwa khona. Mengicela niphumele futhi kwami yabo ngiyaphazamisa ngisathini. Awazi ini manje? Ake nikhwishe madoda ake nikhwishe ama Hey, man, hey, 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 Asikwazi, awusazi. Ngeke usitshele la. Niyamazi ubhuti nini? Hey ubhuti uyingozi kabi. Okay madoda ngimphusha ngimphusha phumani. Ubani wena? Phumeleni. Ungaphi? Ngikayizwa madoda phumeleni madoda ngicela. Wakhanyisana wena. Bahlala phansi. Asabi uMelodic engekho. Usuxhaphaza. Umunye ushayiwe. Hawu. Niyangijwayela nina. Uwe futhi usitshela kabi wena. Usitshela kabi. Usifihla uMelodic la. Umelodic wena. Yabona bafo zonke izinto zimnandi. Zonke izinto zihamba ngolayini. Hey, kuyaqonda. Yazi ngangazi ukuthi uzosebenzeka kamnandi kanje. Eish, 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 eish. Hayi, khona impela kwakubukeke kanjalo hayi. Kodwa kunento engikhathazayo. Uzosifihla uMelodic manje wena. Siyamfuna Angithi nje. ngiyasho ukuthi uMelodic uhambile. Uyephi? Ubalekile madoda. Angeke khona amadoda afike azomfuna. Wabaleka uMelodic. Hayi kahle wena kahle. Eh manje yabona manje siniyangidakela. Yabo samthola uMelodic. Ngiyangidakela yabona noma siniyangidakela manje phumani la. Phumani. Asabi la uMelodic. Hey hey. Ungathi phela sekudakelwa manje. Indoda yasuma wahlanga ngabe uyaphuma. Hey ngeke ngiphume nomelodic ngekho. Omunye nje kumanje uqeda kushawa nje. Madoda eh nina madoda sangazi nina kahle. Phumani madoda. Asilapha. Manje nizohlala ngaphandle kwemvume yami. Wo. Ngeke uze usitshele umelodic engapho. Ngeke uze usitshele. Mana, mana we kahle kahle Eh wena. uyazi khona ufaba wena. Uzothi kwakhe la nje. Funa umelodic thina hayi wena. Umelodic yini? Wenze uMelodic angichazele. Long story. Anginakenzanga lutho ngophumani yani yabona. Umbhekeni impela ngapha ngoba akekho uMelodic. Melodic phansi. Tshela. Mfethu. madoda, madoda. Hayi, sebakwazi ukushaya mina laba, sebakwazi ukushaya mina. Hamba la. Fire, wena, fire, man. Besicela usizo la, hey. Hawu, seniyangidakela futhi. Ukuthi sikhona ukubashaya phela. Sikhona ukubashaya, uzoyithola. Ba inqwaba. Oh, ah, we are talking my language. Ah, Oh, hayi ngiyanizwa. Hayi madoda ngiyanizwa. Now you are talking my language. Hayi madoda seningaphuma ngoba vele ngingena ngiyibhizi so vele niphume madoda. Hayi, Ngiyobonana. Hayi nihambe kahle bafowethu. Hayi, yoba. Ehe, nihambe kahle. Imali madoda. Hayi, wena imali madoda. Kwaze kwakuhle bo. Kamnene kuleke nje mama. Kwaze ikamera. Akumancane sabuka izinto na uthanda ujaha wakho. Teddy bear. Hayi, ungawuthatha noma usufuna yabona. Kunje lona. Uthanda impela ke lona. Kodwa mama hawu, teddy bear yes, hawu, teddy bear. Awuzowuthatha nje uhambe nawo so that teddy bear uzohamba nawo. Hawu, uzobebona manje. Hawu uyayinhle na hawu nayimbali hawu. Hawu. Mama. Uzomhlanje. Hawu. Hey. Awumuhlangana. Hayi, umuhle wena wedala. eh. Ya, muhle wona. eh. Yini manje? Hawu, hawu, mama. Zenzeni ingubo ngoba phela ngiyayibona zinhle but nje. Hawu, dala. Wow. Hawu, ayikho phela leyo nto leyo. Yabuka manje sidlela ulala. Hawu, ikhathazo. Into engekho lezo or kanjani lapho? Hayi. Musho kanjalo phela Bucks mfethu ngiyakuzwa. Hey, akusaqhamuki ngisho nengane nje la, yazi umuntu esamnandi kanje. Usho ukuthi namhlanje sidle ifebe kuphela. Esekho ekhamba. Moja eh. Eish, Hawu, ekusema ah nja yami. sure. Hlezi ngigqoka niconsa. Impi iyaconsa madoda. Hey, consa ngempela. Ah kodwa manje la inganeni yini madoda ayifuki. Eish, akuhlangana, kahlangana, kahlangana. Majita, Kanjani manje? Noma ngazi asisomisa kanjani la wena. Kodwa bazofika. Akulele kulele kimi lo. Hayi indaba Akulele zenu. kimi lo. Nozoze ngimtheni uphi namhlanje. Yazi manje azibelethe bayeza yazi kodwa manje. Azi Qala la. ngibona no time bayamasha yazi. Bayamasha no time. Hayi yazi inkabi yami. Eh. Awusale no drink wakhe. Iyangilimaza onasho nenkomishi. Eish. Hayi. Sayaphi la? Ngathi kushaya indawo ngikubone. Phela mina ngumfazi mfana. Hey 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 hey. Ah hey. Amanje mfethu. Oh la wena. Hey. Kumele time, don't have time. Because ongenzeke ukuthi Eish, hey, hayi lo room lami mama. Ya, ngiyabona lihle yazi. Eish. Eish. Ngibona imbali zinhle kanjani? Kanjani? Ah, ngiyabona. Ngizama ukuyinisela laphana. Eyi, Izolo-ke ngithe mathi ngiyayinisela lezi mbali lezi. Eyi. Mana-ke mase ikhona okungibizele khona nje sisobuka imbali la ekamereni. Oh, hayi lutho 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 ukuthi phela bese kukhombisa nje umlando wembali ukuthi yabo Ukuthi kwenzakaleni. waqalaphi. Eyi, yabona nje kusenjalo eish. Sengidibane nenye ke la. Cha, eish. Okay. Uthele kanti president awusanginiki. Hayi, hawu, look, hawu, nawe uyasho nje. Lo muntu la, hawu, eish, dala, akungaze ngichaze kakhulu, sweetheart. Hayi, Hawu, right. hawu, kuningi ozohamba nakho dala, uyabona nje. Imbali, nembali nje ungayithatha nje dala, uyabona? Ya, hayi, yona dala, eyi, imbali zinhle. Hayi, siyayibeka ke manje. Sweetheart, sekuyoze kufike umezi manje, hawu. Wenzeni meza uma Besisi! Sengibani mina? Besisi! Sisi man. Sisi. Sisi. Hawu sisi kanti kuphi? Uzwa-ke. Eish. Eish, babuza abantu. Hawu, Ngizonda kangaka nje ngibiza nje nomuntu engingamazi. Awungazi. Ngisho ukuthi phela yabo soshaya i-misunderstanding Oh, la. Ngunohle igama. Oh, hayi mina. Wena bakubiza ba? Hayi bangibiza uMizi. Mina. Ngabuleni mama. Angazi. Yazi wemama bungazini asivele siphume emakameleni yabona. Hayi amakamela asivele sithi shi mama yobheka uyabona. Oh, Ish. Ish. Athi phela ngithi mina ngithi phela ngithi. Kanjalo nawo ngisaqabula nje. Uthi ngiqabule phela. Amama eish. Wemama hayi sikishe siyobheka cha. Ngiyakwazi udaba eshaya into yakhe. Hawu hawu. Hey. Ah kodwa qhawe. Manje uhlela. Yezi. Hey. Hey, letha phela iy'ngane ziyobheka mezi. Hawu. Ukhiyeleni la. Letha phela mama. Hawu nale khishi ngale. Sidathi hawu ukuthi nje kancane nje hawu mama nithi ukushaya into ey'khala kahle. Sizobuya. Uzobuya mama khululeka. Hey, jabule ndoda. Ngikutshenile nje mezi, ngikutshenile. Hawu usisi njalo. Ntwana, ntwana cabanga ba. Uthi ngishada la ekhaya. Sathi ubaba. Ayazi. Asaphela nje. Ngifanyela umtoki. Wow, ayinasasedi. Hawu. Baba, ngifanyela itafile, baba. Yes! Manje ngithintela, ngithintela. Nawe. Buka nje wena inyembezi kodwa ukhala uligwala sophila Kodwa semidla Oh, shona la day. Yo cha kwakumnandi shame yazi. Kodwa wangiphakela yazi wena. Hawu, Isiphethe ukuthi sophakela. Yini? Hawu. Wena ngisena nama jokes wena. Ngempela Yazi ke kodwa. izolo ngakukhumbula kanjani. Ngempela. Yo lapho lalela kulaleki. Hey, ekhaya lami sabathile nje Duma. lapho ke nami bengibhoreke kanjani ekhaya lapho Baphuma noma nje bekho shongani bozokulala. bengizophuma phi uba bekhona nawe uyazi. Umuntu goqa ithama lokuthi ekuseni siyabhala kanje kanje kanje. Yabona, ushaya ithama phela usiwe ndawonye. Ngathi uyabona esefonela ubhuti. Umsindo, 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 umsindo. Manje uzokufakela amabheki, ngifuna amabheki. Umsindo, umsindo, belibanga ngifika. Ngithintani bona sisi? Mina ngiphasha. Bashaya amakhanda. Yazi phuma. Phuma. Okay, ungaphinde ube umngane wami. Sale la. Nefoni yakho Hawu anginayo kusala kubonakala. iPhone. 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 Ayi uhambe hambe hambe. Hamba hamba. Wena ngizotshela wakho. Ngizotshela wakho. Ngizotshela wakho. Abatsheli bazokuthi beyifuna ifuna ifuna. Abatsheli. Hayi, eyami akusiyethu. Okay, eyakho ngiyofaka amagame akhe. Yes, sasizabala kule iPhone. Masisi. Uzafaka kule iPhone. Uzobona. Ngizawafaka kule phone lesadla ngathi eye-cardboard. Lesazi sifuna umsebenzi. Phela kusona. Ene. Ngifuna edojiwe. Ngiyanisa. Futhi ngisakwenzela umjovo. Lesi lokhu isidudla lesi. Nawe wena namafuthi. Mncane, ngcono mina ngimdala. Hayi phela vele wena ngithi ubuzobona mina manje mina nginendaba nabo mina nginendaba nabo. Shuthi like ziyakhala yazi azibe sithi sobabona yabo endlini. Yabo? Big house, yeah. Ngiyakutshela wena. Umuntu ubuyile ekhaya madoda. Yes. Eyi. Umuntu udlile kodwa lubuya le kude emazweni. Awusuka. Umuntu wekho. Mama uthi wena Kwenzakalani la wena ubani? Yabona wena dali sihambe sema-mansion. Ayi wena ngiyakuthanda wena. Ayi wena forever wena. Ayi. Ayi. Ngijabula nabasekhaya. Ayi. Ngiyabuza Yini manje kwenzakalani manje? Ubalo sabathi. Uba wena mfana. Siyangifebela wena manje. Uncimi. Wena uba wena uzongibuza noma uba wena. Wena. Wena mshaba. Khuluma nami kanje yo. Wena ndoda. Wena ngazi kodwa. Wena usiyangifebela wena. Hayi baba kaze ngajola. Wena usiyangifebela. Nakaze nje ngajola na ngajola nawe nini? Wena ujwana le nje leyo. Angijoli naye. Wena ubani inja wena? Ubani inja wena? Uza la ngothi indoda shaya. Shaya. Shaya wena mfana shaba kanje wena. Shaba kanje. Wena mfana. Yini nazophuma futhi wena? Uya. Uza la wena. Uza la wena. Uza abafana nanje. Uza abafana nanje. Please angijoli naye. Athi angikwaziwa uzothini? Vela. Wena. Yini wena? Unala. Sithando sami lesi. Semafikana ngegoli usuwenza lento ujola nabafana la. Kahle ke Abafana abancane nje ungajola nabo. Kahle ke bhuti, wena ungenaphi? Uyazi sithando sami ke yezwa ke. Isithando Mina ngengitshele kuwe ke bhuti yezwa. Awunanamahloni ungitshela leyo nto Kahle leyo. ke bhuti wena ngenkathi ungijolela awunamhloni. Cha. Jwayela wena futhi angazi ufunani la. Umshayelani futhi sithando sami uniyangicika wena yazi uyanginyanyisa. Uzojola phambi kwami. Yiyo lento ofuna ukuyenza le ngekho le. Ingani nakho senzile? Wena inkinga wakho wena uyanyanyisa. Wena ngeke ngiphinde ngikuxolele bengithi Ngichazelani. Inzima la. Bosi la hayi. Nake nje ikhishi ngale. Yilo nje le yabona nje kanjani. Hayi. Ah, Ngowasebenzi ba. Singaphelelani futhi nje. Hayi. Manje ulala ngisuthi kamnandi. Ini? Phela chaza thina sikwazi ukupheka ukudla nje. Yabona manje yazwa yazwa uthanda. Ngihappy mood. Oh, what can we see? Oh, ish. Okay. right. Nokuthi ayide manje. Ngifuna sobho lenkukhu. Lezi ana phela nawe be serious manje bazopheka labantu ulambela ngeke. Okay. Funa nishaye nithi rice. Nithi curry curry. Nithi chakalaka. Nithi nyama. Nithi beef. Nithi chicken. Into engaka nawe kahle kubo serious. Ye rice no curry. Ya, hayi lokho. Stew man, curry yani wena man. Lokho ke phela yazi. Hayi. Hayi yazi hayi kodwa nje ngizothola nje ekamelweni mama. Ay. Ngitshela wena. Asiqale sigeze ukuqala nami. Kodwa la manzi mancane nje indaba ngathi amanzi awekho nje la endlini. Yo, ngikutsheleke phela. Ayibo. Isenendaba phela. Yazi ngizizwa nje nginamahloni mncane manje. Kodwa yekela mfethu. Kodwa nje hayi. Angikho happy. Ngithi plate ngisule. Ngani manje mfethu nje ayikho nje engathi ngitshela yona ayikho. Ngabe yamjisha nje mfethu. Wenzeni manje? Hayi, uphume nje apha ndizakwakho. Kodwa nalo muntu anokwazi muhle kanjani? Athi nje sizophila soft life ngiyakutshela wena. Oh, ngeke nje iphi into yokuqoba nje. Kuyinto nje igama angikwazi nami. Kanti phela nje kuyini lena? Lena. Hayibo. Yini lokho? Yini Ukhona ubhontshisi. Ubhontshisi. Wona ususisana nje leli leli. Letha umese lapho, letha umese lapho imali lebhodwe. Ngathi nami ngibhizi indaba lokufuna Asiqobe phela la utamatisi. Ngiphethe sizolishithulu kasinini. Umuhle. Isihloko ngisho. Uthatha ini? Vulaphi? Isithulu. Asithathe utamatisi. Ngifuna nje ukupheka engaphika. Mama Mzansi mama ngilokhu uzayo. Lokho ongadliwa. Nakho nakho nakho. Nakho tamatisi. Uthola. Angithi iyafakwa la. Iyafakwa le nto le lokho ngathi usampushana ungathi. Asambe phela. Sisambe. Umese. Umese. Oqoqo. Thatha msukubuka. Thatha. Mina ngizobeka ngala. Eish. Umese lapho umese. Hayibo ngokhathi nje umese lo. Nangu tamatisi. Qoba Wena uzozisola bazokhetha usajola Tandwa sami sengikhathele njalo ungene endlini sesihlele wena ufone fika kahle mangithetha kuwe dale iba wena uzongikhumbula Usho ungaze usho. Kanti isaphi inkomishi isigoqo. Omi. And plate. It's not about what people think, it's how you feel inside. My biggest failures in life are knowing I never tried. I look at the world from a different angle. People change. Awu. Boss nothi nothi. Athi so. Sidla kamnandi nathi. Hawu mama, eyi hawu sengiphathe nasi isinkwa. Usuthule wena, eyi yazi wena. Hhayi siphethe nasi isinkwa mama, engenazo isinkwa nje. Yiso sobe sisidla owanamhlanje kodwa. Uyazi mama? Hhayi, azi njalo, basithola asithola nje ngale edaningi bodade. Same bezi. Hayi kuyeza ukudla nje yawe. Mama. Ima phela mfana. Ngathi ngisanda kufaka isobho. Ma, phakala amapleti kanje. Khangazi. Yazi sawuti. Shaka nami. Yabo laba ngeke bephinde beze beshaya. Yeah, I'm just trying to let you know, let you know, let you know that we going up the wrong. Isidlo zemphela siyapheka. Bethi bona. Right. Ayishintshe. Yefa. Ingemkhaya intwana yami. Nkosi yami. Hawu. Hey, hani. Hayi. Sengadla isiqedile. Hawu. Uyoyishuthi ukuthi. Hey. Blame it on my mama, I'm a thug nigga up before the sunrise. Quicker than the drug dealers, tell me if it's on. Nigga, then we first the bomb bust on these bitch made niggas, sit 'em up. West side, ain't nobody love me as a broke nigga. Finger on the trigger, Lord forgive me if I Le nto ma-7 uyasikhulu sami mzala. Ngifuna sibe nomqondo omuhle, angithi angithola kulo msebenzi lo esiwenzayo, singasaphusha ngale ndlela le esasisebenza ngayo ma-7, angithi uyezwa. Njengamanje kunento engayibuka ngayithanda, uyakhumbula ngonyaka odlule sakwazi ukuthi sakhe imali ezigidi zamalandi, ngihlangene naye phela usongihlala kahle lo awuthi uyambona, uyambona. Manje okunye kufuneka kungiphathe nakabi ukuthi angisawuboni umsebenzi wethu wenza ngendlela. Manje zayami uthi senze njani? Eyi, uyabona ma-7, into ebengicabanga ukuthi yenziwe mina, bengicabanga ukuthi phela siqale sibheke labo engibangisana nabo kulo msebenzi wethu lesiwenzayo, uyabo. Kodwa wena sikhulu sami ngathini? Sincane isikhathi nisebenza la ungiqashile. Yeah. Kodwa ngibuye ngabathembi labantu laba bogoza. Oh, le insizwa omavest. Kanti bona abantu okumele ubathembe. Izona insizwa okumele uyithembe lezi, uyabona? Nami bengayifuni lezi nsizwa. uNkulunkulu sobaba somali. Hey, somali mfethu. Amen. Amen. Tata zakho. Hey, hawu dale. Uyabona saziye ukuthi mama hawu hawu sidathi hawu. Athi ke sizwe phela. Ngithi kumele ke sizwe testing. Oh, testing as obhuti abadala. One. Let me say, what a wow. What a nice cooking. What a lovable, what a good delicious food. You deserve that. Hayi, First ngipheke time. kamnandi. Cha, ngishayile siyabonga, siyabonga. Bamdlole imigilingwane imikhuba yabo la ade beyenza. Makusho Kodwa wena sikhulu kwaya sami. nakho senginyazela abafana. Uyabona kwase kuba lula kulabantu singaba yini umndeni. Angithi ayizwa ndoda. Isitha sabo kube isitha sabani? Isitha sethu. Angithi ayizwa ndoda. Sonyaza. Ah, unciseni insizwa zami. Zobani labo? Eish, uyo ke. Sikhakhane. Oh, hayi. Hayi, kuyaphileka Sikhakhane. Awuyidlani phela bafethu mncane. Awusodla. Awuyidlani bafethu. Awuyidlani, awuyidlani. Uzodla ntona. Hayi. Shayile, shayile dodo, shayile. Ukudla kwakho phela. Hey, yazi yimezi mfowethu, hey. Uyabona ke kulokhu. Hhayi, uyabona, jabula phela nawe, uyabona nje. Yabona mfethu kube kuya ngami. Abanye mama mama ngisondeza. Ngithi kiss ngithi ncwa. Ngithi yeah. Ewu, inkinga sikhakhane ngiyobonga nje ukuthi ungazise ndoda yamadoda. Hhayi okay, ngizozama ukuqoqa iy'nsizwa zami la. Hhayi akunankinga, hhayi khula mfowethu. Ye madoda. Ewu, madoda. Thini isikhulu sami mawuthi wona? Niyakhumbula izinto lezi kwathiwa zizosuka ngale eMelika. Manje nana nithi ngani manje hayi hayi nithi. Okay. Hey, yazi mfethu khala nane phone la ngithola. Ungangubani-ke manje? Hhayi, alright. Kuthiwa-ke seyifikile lezi zinto and okubuhlungu kuzophazamisa lo msebenzi wethu ngoba sikhala vele nje ukuthi untengantenga. Uyabona? Ngoba senzi nemali efanayo. Manje insizwa ukuthi kube noma Vesta khona la sathe abaye khona. Uyabona? Kubi nabo abekho kodwa bekumele ngakhe sihlale phansi sicubungule lento siyihlanganise kahle. Sambe soyilanda lento ingakafiki kosozinhlalakahle ukuthi uyangizwa. Khona sikhulu sami uqinisile. Yabo lento once yafika laphaya iphelile ngathi. Ayikho into esesizoyenza yabo. Iyaphoqa vele lento ukuthi vele sheshe Ntwana sibheke. leyo. Umqondo wayo le ngiyayibona ukuthi uyahlahla uhamba kahle ngoba esho nje manje nkosi yami umqondo wakhe ngiyawubona nje mntwana. Qinisile. Thina kumele senze njani ingakafiki le mpahla sifike lapho sesithatha. Yiyo lento engiyifunayo sifike kuqala. Angithi wayizwa leyo. Bo nje bezofika lapho. Ngicabanga ukuthi ngifonelwe noMavesta. Ngazise ngoba sihlangene siyi-team sonke. Ya sisaba li-team. Khona sikhulu sami sizenzele izinto zibe lula yabo singalokhu sizenzele izinto zibe nzima. Hola. Angare ngiyaza boy. Ya mafasta. Yiwo wendoda kubi ndoda yamadoda iphasela phela leli lososihlala kahle ezolisana nalolu bhubhane lwethu la bathi lisendleleni lize lapha-ke manje kulo lelizwe lifike izolo la eNatali la eSouth Africa. Eyo ndoda mina ngazi mina ukuthi uSikhakhane wenze njani. Uyena umuntu obekungela bekumele ngifonele khona izolo. Awu seniqedile ngomsebenzi. Hayi ngcono ngcono insizwa zakithi akunankinga. Hayi ngifike hayi khuleka khuleka ngicabanga ukuthi mhlawumbe sizama ukuthi uSikhakhane uzongikhiphela nje information ngicela ukuthi azi kuzobe yabo ikuphi lana abazobe behlangene khona sikomidi sehlukaniswa lezi zinto bese sifika thina kuqala ngithi yezwa hawu nazo naniyo phela lo mqondo engiwuthandela wona nazo awu hayi nabo hayi umhlubo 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 uyabona ama-7 ungafika le ndoda ukuthi sineyinsukwana Angisekwela athi vele nje isama sebeke bangithinta thola. Ngithatha into yami la. Malukazana angithi uyeza ukhuluma mnandi kanjani hayi ithi lesizwa nayo ibisithe kuzwa khalalinywa ukuthi kunezinto ey'fikayo ngoba lezi zinto sey'dala kodwa mengayibuka emalangeni ingenyanga edlule Bona nje masifika lapha shaya izinto zakho. Le nto engikuthandela yona ma-7 wona Sikhulu sami yabo mina ngifisa ngabe selifikile lo suku leli yabona vele nje vele siyenze le nto le yabo sikhulu sami. Yehlisani umoya yehlisani umoya Sikhulu sami, Musani siwehlisa ukujaha. kanjani? Uyifundisa uphatha ithuluzi wena ngiyithandi le nto yakho yokuthi inganileki ibhamu awunasibhamu asiyeke leyo cha asikhululeke Wala abafana omenzi laba kahle kahle bona bayisima kanjani kahle kahle. Asitholi nje indaba labafana konzakalani ngabo sitholi. Yabona ama-7 yikho ngathi le nto idinga ini isikhathi angithi uyezwa hhayi ukuthi ngikhohliwe okwamanje asikhohlwe le bafana sigxile kulokhu osikubonayo ukuthi. Uzosiphuca yini ukudla, angithi uyangizwa kahle, kuzoyingenela khona emabhodweni. Khona kumele silwe nakho kwamanje. Lokho kwalezi iy'ngane sokubona ngale kwalokhu. Ngiyakuzwa nasikhulu sami uthi hhayi singatatazeli ya. Asenze nje lokho okula esayidini yabo. Lokhu sibuye sikubone ngesethu isikhathi. Ngiyakuzwa lokho. Hayi. Yabona insizwa zakithi ayihluphi mlingani. Ngicabanga ukuthi insizwa okwamanje sikhululeke sithi uyothola into encane eya ngasethunjini. Ngithanda ithumbu. Sikhulu sami. Ngiyazivela ibona le weda le isikhathi singalethi. Ayilethi nje yabo. Ngidlule kabili basevele. Hayi, mntana wethu. Amajanja. Manje vele nje seshaya Why? It's not about what people think, it's how you feel inside. My biggest failures in life are knowing I never tried. I look at the world from a different angle. People change, even Satan used to be an angel. Think twice before you biting on the hand that made you. Don't believe what you believe just cause that's how they raise you. Think your own thoughts, don't let them do it for you. Say you wanna drink, don't wait for people to.